Sanibonani bangani. Incwadi enginiphathele yona ithi icebo elikhulu likaNtuthwane omncane. Bhalwe uCandice Dingwall, Stephen McKimmey, noTerry Stoop. Uma nicabanga bangani ngabe ikhuluma ngani le ncwadi? Asike siyivule sizwe ukuthi ithini. Untuthwane omncane wayekuthanda ukufunda. Untuthwane omncane wayevame ukuthi elokhu egconwa echukuluzwa. Izintuthwane vele azifundi. Izintuthwane kufanele zazi ukudla nje kuphela. Izintuthwane ziqoqa ukudla ezikudingayo. Untuthwane omncane wayevame ukufunda usuku lonke. Wayefunda usuku lonke, kanti ezinye izintuthwane zazithatha noma yini eziyitholayo ukuze ziyoyigcina ngaphansi komhlaba emgodini zenzela ukuthi uma sekufike ubusika. Umama nobaba kaNtuthwane omncane bacasuka kabi kakhulu, kanti noNtuthwane omncane naye wayephatheka kabi kakhulu. Nange umndeni kaNtuthwane bangani. Ekwindla lapha amaqabunga ewela phansi, izintuthwane kufanele ukuthi zigcine ukudla kwazo emgodini ngaphansi. Indlovukazi yona ifuna ukudla ukuthi kugcwale enqolobaneni, nokusho ukuthi zonke izintuthwane kusafanele ukuthi zisebenze kakhulu. Untuthwane omncane uyaqala uyamemeza ngendawo afunde ngayo. Thina lapha sidinga i-restaurant nokuyindawo lapho abantu behamba befika bedle khona. Kushiwo njalo lapha ezincwadini zami ezinkulu engizifundayo. Zasuka lapho izintuthwane zamasha zihamba ngazodwana, zihamba zibheke ngalapho kushona ngakhona ilanga. Khona manjalo uNtuthwane omncane wathi, "Hayibo, nansi ya i-restaurant." Naya i-restaurant bangani, ngabe niyayibona? Engazi uNtuthwane uzokwenza njani ke-restaurant. Zaqhubeka izintuthwane zihamba zilandelana, zishaye ujenge, zithwele ibhega, zithwele ibhani. Ngabe lokuya kudla bangani kukhona la nikujwayele khona? Kwathi lapho izintuthwane zibuya, indlovukazi yabe ithokozile. Kwagcwala izinqolobane, kwadansa wonke umuntu yinjabulo. Untuthwane wabe esetholwa ukwangwa ngumama nobaba wakhe. Nangu ya uNtuthwane nomndeni wakhe bejabule. Udade wabo kaNtuthwane omncane wathatha isandla sakhe wabe esethi kuye, "Uyabona manje ngicabanga ukuthi ngiyakuqonda okwenzekayo. Indlela othanda ngayo ukufunda incwadi yenza nami ngifune ukufunda incwadi." Siyambona ukuthi uNtuthwane omncane uhleli noba. Iphele kanjalo ke indaba yethu emnandi bangani. Ngabe ukufunda kubalekile bangani? Impela kunjalo, kubaleke kakhulu ukufunda. NanguNontuthwane siyambona esesiza isizwe sakhe sonke ngokufunda nje kuphela. Bangani, njengoba sihleli nje nathi emakhaya, kufanele nathi sithathe izincwajana zethu sifunde ukuze siqhubeke sikhulise ulwazi lethu. Uma nifisa ukuthi niphinde nithole enye yalezi zincwadi ezimnandi, ningangena ku book-.
uyakuthanda.org. Lapho nizothola izincwadi ni-download mahhala. Ngiyabonga bangani, nisale kahle. Siyabonga ukubukela. Ningakhohlwa ukubheka ama-workshops abazali okanye izinsiza kusebenza nakunye nemisebenzi engayenza nabantwana kuthanda.org.